yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. 1 John chapter 1 verse 7. Kukhona umthombo wegazi enathini nenhlawulo, lowo mthombo ungumuthi, amandla awo impilo. Volompompozi sumthombo wegazi levumelwano, laphuma ohlangothini waphuma namanzi angcwele. Izonakalisi zonke ziyangena kokukholwa, ziyaphuma zihlanziwe ngensindiso nangoxolo. Selokhu ngagezwa khona ngikubanga inkululo, ngoza ngifike enkosini enjabulwe nephakade. Ngalolo suku olukhulu ngobonana namaqhawe, sodumisa yonimvana, sesihlezi embusweni. John, 1 John chapter 1 verse 7. Ukuhamba ekukhanyeni 7. Kepha uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye ngegazi likaJesu indodana yakhe, liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sihamba ekukhanyeni njengalokhu uJesu uqobo esekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye nomunye ngegazi likaJesu Kristu, ngoba negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Ngoba masihamba noJesu Kristu sihlanganyela nabanye abantu sisekukhanyeni, ngoba sihlanganyela igazi likaJesu Kristu, ngoba yilo lodwa lisihlanganisayo. Lihlanganisa izizwe zonke, lihlanganisa abantu abalanayo, lihlanganisa wonke umuntu phansi komthunzi welanga. Ileli gazi elahlanganisa abantu, ngoba leli lesimbuzi namajuba kwakuyilemndeni kuphela nalo noNkulunkulu, kodwa elikaJesu laphalala ukuthi wonke umuntu sekuhlanjululwe ngaphansi kwalegazi likaJesu Kristu. Omunye nomunye siphilisane ngaphansi kwaleli gazi lenkosi uJesu Kristu, sihlambulukile. Njengoba siya eGood Friday kusasa siyekhumbula ukuphalala kwaleli gazi esiphambanweni, laphalala le eGolgotha, le eGetsemane, laphalala. Bona ukuthi kukude kanjani kusuka le ukuza la, kodwa lelo gazi lelo nala liyafinyelela, lisafinyelela, lisazofinyelela. Umhlaba ungakabhubhi, ungakamiswa nokuthethelelwa kwezono, abantu bangakavalwa ukuthi abantu manje sokuyavalwa akusangenwa, legazi lizabe likuwenza umsebenzi, lisihlambulula.
bonke abafuna ukuhlanjululwa yile gazi liyabahlambulula, alikhethe muntu. Abantu bangasikhetha basibone singafanelanga, kufaneleke abozibani bani abozibani bani abamagama amakhulu abaziwayo emhlabeni, kodwa bonke ngaphansi kwegazi likaJesu Kristu abasilutho, ngaphandle kokuthi baze beze egazini likaJesu, bavume izono, bacwiliswe ezonweni, bahlanjululwe ngegazi likaJesu. And futhi kuJesu Kristu akekho, sonke siyalingana, njengoba kwabanjalo enza umfanekiso wabalimi, umuntu nesivande bayiqasha abantu ekuseni, abanye emini, abanye entambama, bethembe ukuthi bazabhadalwa ngokuhlukana kokufika kwabo. Kodwa yathi lizwi sivumelwana ukuthi kubhadalwa ngemali le. So nesivumelwano kuJesu Kristu ukuthi sisindiswe, singene egameni lenkosi uJesu, singene esangweni, endleleni encane. Lithi izwi indlela incane ilokuzana iya ekuphileni, ihanjwa kanzima, ihanjwa kalula le ndlela le. Kepha eyekubhujisweni hayi baningi abantu abahamba ngayo. So nasentambama nje sikhumbula legazi likaJesu, siyalifafaza futhi izindleleni zonke eziphumayo eGoli nezihambayo neziphumayo eSouth Africa. Abantwana abantu basayihlotsheni bayobona iy'hlobo zabo, baya emasontweni bayokhonza ezindaweni ezikude. uNkulunkulu athele umusa, ahambe nabo. Nathi kusasa sazophuma siloko siphikelele ukuya laphana elena siyasawu. uNkulunkulu asigqibele zonke izigodi nezigujana, suse nabo bonke abagangayo nezigangi nezigebengu, noma ngabe zize laphana esontweni zithole ukusindiswa, zizwe izwi likaNkulunkulu, zisindiswe emisebenzini yazo yobumnyama. Siyambonga uNkulunkulu ngoba leli gazi alikhethe muntu, wonke ovumayo, wonke ozinikelayo liyamhlambulula, liyamgeza. Nathi sasileke sagezwa ukuthi sinjalo sizikhumbuze, njalo sizihlambulule, njalo nje sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, wafa wanikela ngegazi lakhe. Siyabonga. Amen. Amen. Number 4 no 5 okakhulu. Selokhu ngagezwa khona ngiyubanga inkululo, ngoza ngifike enkosini enjabulwe nephakade. Ngalolo suku olukhulu ngobonana namaqhawe, sodumisa yonimvana, sesihlezi embusweni. Baba